Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ubhale kwi-comment uthi mina nginokuphupha igolide. Ngabe lokho kusho ukuthini? Igolide-ke liyayichaza njengoba uliphupha siyazi ukuthi sonke liyinto vele ethandekayo noma ngabe ubani uyakufisa ukuthi ebe nalo. Okusho ukuthi liyinto enhle kithi sonke. Uma nje uliphupha livela liyisibonakaliso lokho kusuke kubika inhlahla, kubika okuhle, kubika ukuvuleka kwezinto. Uma uwumuntu vele othanda ukugembula nokudlala lezi zinto ey'winwayo, kuzomele uwenze kakhulu ngoba kuney'nhlahla ey'zayo, kunokuhle okuzayo. Uma unombuzo nawe ungabuza kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo, sichaza kabanzi-ke ngalokho ozobe ukubuzile. Kanti uyakwazi ukusilandela ku-TikTok, usi-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma unombuzo. Ningakhohlwa ukusilandela ni-subscribe yonke indawo. Nisale kahle.